Why yes, one more time, lalela mntana enkosi. Uma ulalele kahle lapha kukhomishana yakaMadlanga, uzobona ukuthi uRamaphosa huye othinteka kakhulu ukudlula ubaba uMsholozi. uRamaphosa sekuwukuthi nje abantu abafana nani niyamprotector, ne-white monopoly iyamprotector, the whole system iprotector uRamaphosa ngoba phela ulimenemene. Kodwa uRamaphosa kufanele aye lapha kukhomishana kaMadlanga ayo testifya lapha ngoba uyathinteka. Kodwa ngeke nize nikukhulume lokho, nizobheka ukuthi fanele kubizwe ubaba uMsholozi. Ubizwe kuzokwenzani ubaba uMsholozi ngoba akathinteki lutho. Engikufisayo ke mina ukuthi ubaba uMsholozi akabizwe lapha njenge witness azotestifya against uRamaphosa. Ikhomishana ayimbize ubaba azofakaza lapha abe ufakazi naye against uRamaphosa. Yeah, yiko lokho engikufunayo mina. Why yes, one more time.